Greetings and salutations. Thulani egumede lana. Nginibingelele kwishow ehamba phambili ngempela. Siyasithola ama message lapha phuma ko Brazil na ko Mexico ngibona ukuthi hayi ngempela kushuthi le show ngempela hayi ihamba izifike ngempela lapha na phesheya. Kuhleze kuyintokozo ke ukuthi njalo masifika kule show siniphathele izinto ngempela ezoshiya sicabanga sifunde futhi kungabi nje khona ukuthi mhlawumbe sizophatha izinto ezosigqumisa kaphela zisihlekise kodwa uthola ukuthi zishiya singenalutho. So ingakho ke ngingahambi ngedwa namhlanje njalo mangiphethe le show ngisuke ngihamba nomuntu onamandla namhlanje ke ngiphethe enye segment where I'm khwanazing with Dr. Mkhwanazi. Khawula baba. Yeah, I'm khwanazing. I'm khwanazing with Dr. Mkhwanazi. Ngikubingelele khawula makhawa khamba kahle. Hayi ku right bese ngezwe kuni. Mfethu siyabonga. Welcome to Yeye Show. Sesikwamukela okwesibili. Ngiyabonga kakhulu. Kumede the last time sine interview sure. Fun. Yo mfethu. Yazi usakhuluma ngefani mfethu, usakhuluma ngefani. Yabona mfethu feedback umuntu ayithola ngale show mfethu la sasikhuluma khona ngoshukela. I think mfethu ingenze ngabona ukuthi yazi mfethu ulwazi kubalekile mfethu, you know. And masiligodla mfethu ulwazi ngicabanga ukuthi kusuke kungesisi sibusiso. Ingakho siba nama platform nje ngalawa ama platform oyeye show. Ziningi izinto esingakhuluma ngazo zokuthi mhlambe zi-entertain zingabi ne-substance but ngingasho ukuthi ku-wrong kwamanye ama-platform makwenzeka kanjalo ngoba kufana ibalance izinto sibe nama-platform ezojabula kuwo sibe nama-platform futhi sokwazi ukuthi sibuye sifundisane kuwo. Iyeye show njengani-ke babukeli niyazi impela ukuthi hayi njalo emva kwale show siyayinishiye ngempela nikwelinye izinga senicijile yabona lento le njengamanje namhlanje ngiphethe udokotela lana sazocijana ngempela sibuka esinye isihloko mhlawumbe uDr Mengathi ukusintroducela namhlanje isihloko sobe sicijana kuso ukuthi manje isiphi. Okay, so namuhla sizokhuluma ngamasosha omzimba. The soldiers. Bathi ngesilungu soldiers. Immune system. Sure. Immune system bayibiza ngama white blood cells. Yes. So maswachaza ke nje kabanzi nje indaba ye-immune system kuyindlela umzimba oyivikela ngayo ezifweni ehlukahlukene. Ikakhulukazi emagciwaneni afana njengo virus, o bacteria, yabo namafungi ngokunjalo. So njoba igama lisho lethi amasosha ayasebenza day and night. Yo. Day and night ayasavela, ayacinga ukuthi ngabe khona yini into esingenile emzimbeni okungamele ibe khona. Ulele noma ubhekile wona nje busy lapha wona busy kuyimanje busy. Yo. Yeah. Mhlawumbe nje njengomuntu mfethu omzalwane lento indaba amasosha mfethu ngizofisa nje ukuthola cause I think into efika ngichaza kakhulu kunazo zonke it's when thina njengabantu sidiscover izinto and then realize ukuthi lezi zinto lezi uNkulunkulu wayibeka way back you know yabo iBhayibheli likhuluma ngokuthi isikhuluma ngezinto uNkulunkulu azenza before the foundations of the world, you know. And uma usubuka mfethu ukuthi ezinye izinto la si understand manje but uma usubuka mfethu umuntu la iphuma khona uNkulunkulu emdalile uma usuzobuka manje mfethu ukuthi ezinye izinto mfethu yazibuka ungazuthi nje zave senezenzeka kanti somebody mfethu the great I am mfethu wakwazi ucubungula nje mfethu ngizobeka isibonelo esisodwa ngiyakhumbula sasila eForest Lake, you know. Yazi mfethu khona yangihlaba umxhwele ngenye indlela lapha na khona enye insizwa mfethu ayisihambisa ehlathini lapha eForest Lake, you know, eguide, you know. So masihamba naye ebese sitshengisa isinye isihlahla mfethu indlula mithi yasidla yabo lento le. So lesihlahla sinameva mfethu singanakileke thina usiyasitshengisa ukuthi guys okay imani ke manje ngicela nibukele yandlula mithi mase siyayibuka ukuthi niyibona njengoba idla la maqabunga lawana ayiwaqedi yabo sithi naye cha siyakubona ngempela ayikwazi ukwaqeda la maqabunga sethi hayi no ingoba lesasihlahla sidalwe sa design ukuthi sibe nameva, you know. So indlula mithi ayikwazi ukwadla
lamaqabumu waqede ngenkathi ethi yawadla yawaluma yahlabeka lana ebese idlulela kwelinye igantshi idlulela kwelinye igantshi so mobuka idesign ukuthi nesihlahla mfethu uNkulunkulu mesidesigner wasidesigner mfethu kwane purpose ukuthi lesihlahla mhlawumbe soba mnandi kwindlula mithi kodwa ukuze singapheli ngizosifaka ameva laphana so that indlula mithi izothola amabite amancane idlulele kwenye indawo na usuzobuka umzimba mfethu uthi uNkulunkulu esidala akasidalanga nje saba abantu kodwa khona izinto aphinde wazenza kuthini ukuthi yazi ukuthini umuntu uma ngimdala ngizofuna ukuthi igazi lakhe mhlawumbe umesikekile the same igazi leli lithi baliphuma liphinde libe ibhandishi futhi lithi maloma lihlangane nesikhumba yabo yonke le nto le so mfethu sengidlule kakhulu lapho but bengifuna nje ukushare ama thoughts akho udlula mfethu usubuka idesign kaNkulunkulu nale ndaba ukuthi abeka amasosha omzimba mfethu emzimbeni yethu no indaba yomuntu ihlakalo yakho uNkulunkulu impela and I think creation as a whole that's correct as a whole if for example nje ukhuluma ngama plants now anama mechanisms nendlela zawo zokuphila nendlela zawo zokuyivikela futhi eyifweni nama plants nawayagula ngokunjalo shuthi nawo aphinde abe namasosha awo ngokunjalo yabo so and which is interesting because masidla lama plants siphinde sibenefite kulezi zinto wona ama plants ayisebenzisa ukuthi aphile yebo inamandla yabo so i relationship ikhona kakhulu and inkulu so masidla ukudla asigcini nje ngokusutha but siya benefita even with indlela esiphila ngayo yabo izifo ehlukahlukene so now coming back to your question and it design kaNkulunkulu ngeke umangaze kwesinye isikhathi abantu bethi nje umhlaba wavele nje waba bang mfethu angikwazi yabo noma ubuka irule mfethu ubuka idesign mfethu ubuka rotate kumhlaba nazo zonke izinto ubuka indlela imvula enangakhona yonke leyo nto mfethu uyibuka ulwandle kuba nzima ngempela ukuthi vesana uyicije ukuthi so mase subheka kahle umzimba nangendlela nje creation yenze ngakhona it actually should always point us back to uNkulunkulu. Such a beautiful design. Sure. There's a designer behind all this. That's the thing. There's a designer behind all. He's our protector. He's also giving us indlela umzimba ukuthi protected from all kinds of diseases. No mfethu yes thank you so much for that, thank you so much. Now mfethu enye into ebengifisa sithi ukuyibheka lana mfethu le amasosha omzimba mfethu ukuthi mhlawumbe umuntu ubona kanjani ukuthi umzimba mhlawumbe khona usekuphazamisekile mase sibuka izinto ezithinta amasosha omzimba ubona kanjani umuntu ukuthi khona usukuthikamezekile mhlawumbe amasosha akhe aseyazela noma awasekho mandla ngendlela okusuka efana abe mandla ngakhona iziphi nje mhlawumbe umuntu izinto angayibona ngazo ukuthi hayi ngicabanga ukuthi khona sekungasekho kahle kumina emasosheni ami ngoba phela namazwe mfethu kancane buyathi uqeqesha amasosha awo ayibona ukuthi sisekanjani baye bashaya iparade abanye mfethu ubona yabo ubona ukuthi hayi lamasosha kushuthi asesimene esiright mhlawumbe ngemizimba yethu isiphi izinto mhlawumbe engazi impawu kuthina engasenza sibone ukuthi hayi ungathi amasosha ami awasekho ezingeni mhlawumbe kufanele bekulona I think into yokuqala nje ngaba ukuthi kumede uma wenzeka kuba khona nje umkhuhlanyana okhona ubona wena kuqala oyibona nje usugula nje ngenene yabo so ukukhombisa lokho ukuthi immune system yakho or amasosha akho omzimba kungenza ukuthi awake yabo kube khona nje ukukhathala komzimba ukukhenekene yabo and ufuna ukudlula la kule ndaba ye stress yabo so yabo ucwaningo liyakhombisa yabo kahle ngokusobala ukuthi i-stress siyawehlisa amasosha omzimba ukusebenza ngawo senza immune system yethu ibe weak ngenye indlela yabo ngiyakhumbula nje ngoDecember mzukwana nonkosikazi wami sithola ukuthi umuntu esasihambe naye emshadweni wayene COVID sure ngicela ukuthi sathi sizwa lokho sagula same time like angenzi ihaba sagula same time umzimba ungakabi khona ukuthi sekukhona izinto esenizizwa nje ngokuzwa nje kuphela ngathi mangibona kusasa ngizwa hayibo my throat yabo mphinjweni yabo ngezwe ukuthi hayibo ngiyakhohlela manje
and then sasimasuka lapho sathi yazini asihambe siye eMaritzburg siseThekwini khona sokwazi ukuthi self isolate ngempela sasinayo i-COVID-19 so kwakhombisa ngokusobala ukuthi beyivele ikhona singazi but sithema sesazi sithema stressa yabo sesidlenza kabanzi and so we worry kwenza ukuthi umzimba wethu ukwazi ukuthi ama-social umzimba wethu angakwazi ukuresponda ngendlela so ngiyakufisa ukuthi nje ngikubalule ukuthi kumele sisigade indlela esingamanage ngayo stress yabo so ngikhuluma ngestress ngikhuluma ngestress lesi abayibiza ngokuthi chronic stress ukuthi stress esikuphatha isikhathi eside mhlawumbe nje inyanga mhlawumbe 3 iminyaka kuzodlulela naseminyakeni leyo nhlobo ye stress leso stress ke leso esigcina futhi sesibulala kwesinye isikhathi yabo sure yabo because stress uhamba umzimba ukhathala yabo and then you give up and then uya kwi-state sibiza ngokuthi exhaustion so ukuthi nje awusakwazi ukuthi urespond and amasosha akhe asithikamezekile kakhulu bese uba khona stress right kumede sibiza nge-acute stress ukuthi nje umuvuka nje for example ekseni kune-hormone ebizwa ngo-cortisol enyukayo ephezulu yabo umuvuka nje iya-prepare for the day ahead laba basuke bethi mina I'm not a morning person avesana nje ubona ukuthi uhlinile lo muntu lona isuke isirelate nalo noma kusuke kusukokunye mhlawumbe ngenzeka ukuthi kusayi lokho but u-cortisol uyi-hormone esisiza ukuthi siphile under stressful conditions zokwenza nje example emsebenzini yes kuzongena nje indaba ezokwenza ukuthi ube in a mode of to panic into ezokwenzeka ke lapho i-digestive system yakhe izoma kancane yabo inhliziyo yakhe izoshaya ngamandla yabo ngenxa yokuthi le hormone esiphezulu okay sesiyaphuma kwi-topic but ngiyakuzwa so i-M ukukhombisa ukuthi kunalesi stress esincane esisidingayo bese ukuthi stress esiyingozi ke lesi siqhubeka isikhathi eside sigcine sesehlisa ukusebenza kwamasosha omzimba ibhlungu Dr. lento oyichazayo ngoba uma udokotela ezobamba izinto ezithile kumina ukuthi Gumede ngibona ngathi ama results lana aveza ukuthi wena unesifo esikanje shuthu uma udoctor esebamba into kanjalo mina lapho ngisuke sengidinga ukuthi onke amasosha omzimba avuke nje abe sesimeni sokuthi mhlambe angisize ukulekelela uma ukuthi mhlambe isifo lesi singalapheka noma udokotela ezinye izifo uthi mhlambe ayilapheki kodwa kuyaphileka nazo so lento ishoyo ithi ayibaleke kakhulu ngoba khona umunye umuntu ozofika athola ukuthi udokotela useshinto ethile and lento ngiyibona kakhulu ngikhulu ukuthi umuntu nje kwabanjwe isifo esithile kuyena ayivesana kushesha uthola ukuthi kuyavela futhi lapha ukuthi into abekade ephila nayo kodwa benganakile and ithe misibanjwe nje ayibona ngempela sezaca akasakwazi nokudla ngoba usiya stressa uyabona nje use-isolate mhlawumbe akasa-interact nabantu uyabona nje sevesana abe umuntu olindele ukufa singakafiki isikhathi so lento ye-stress la sisiwadinga khona ngempela amasosha omzimba siyakwazi futhi ukuthi siphinde siwagqilaze ngendlela engizwa ngayo siwagqilaze ngokuthi siyithole manje sesi-stressa senze shuthi kubalulekile ukuthi mhlawumbe singayilimazi thina mhlawumbe ke Dr. Sinaba kabanzi lapho uma sesibuka ke manje ngoba enye into engicabanga ukuthi umunye umuntu obukelayo manje uzoyidinga ukuthi mhlawumbe ngwasiza kanjani ke amasosha manje ukuthi ahleze izikhondla khondla njengogumede ngazi noma kuyavela lapho kodwa nje abe njengogumede abe izikhondla khondla yiphi mhlawumbe into okungafana yenze umuntu ukuthi mhlawumbe nazi into ofana ngizidle mhlawumbe umzimba wami ufana nguphathe ngaluphi uhlobo so Gumede ngiyakholelwa kakhulu ekuthenini kumele sibuyele kwezemvelo yabo before nje size sikhuluma indaba ukuthi okay ake sithathe imithi sisize umzimba siqale nje sibheke ukuthi nje in nature ingasiza kanjani ngizokwenza umzekelo nje ukuyivocavoca ukudla ukulala kwanele yabona usukhuluma ngiyokulala manje lana ngiyabona ukuthi hayi usupersonal hayi ngilalele doctor ngilalele so
Ukuyivocavoca ke Gumede iyayisiza kakhulukazi ngenxa ukuthi ekseni njengoba kade ngenza umzekelo ukuthi le hormone eya-stress yayibe phezulu ekseni. So kuyasiza ukuthi umuntu mevuka ekseni if engakwazi athi nje ukuyivocavoca adingi nokuGumede nokuthi uze uye ejimini. Ukuhamba nje yabo uphuma nje phandle uthola ilanga uthathe nje iwalk yabo lokho kwenza umkhulu umehluko uzothi ubuya lapho even to 20 minutes 30 minutes usuyabuya lapho usuyageza usuyadla ngabe wenzani yabo seqala kahle usuku lakho ngendlela lokuyona. So that will go a long way ukuthi umuntu meyivocavoca uyakwazi ukuthi wehlise le hormone le eyenza stress bese ke in turn ukwazi ukuthi uimprove ukusebenza kwamasosha omzimba. Sure. Okwesibili ukudla yabo. So la ekudleni ke kunemsoco kunokudla okuthize enemsoco ehlukahlukene ngizobala nje kakhulukazi uvitamin C uvitamin D. Ugqama kakhulu uvitamin C lona ngempela So vitamin C lona ngenxa ukuthi isikhathi esiningi utholakala ezintweni ezimuncu yabo ama-orange kanje. So lobu muncu lobu buyaye buhehe inhloko ethi zenza amasosha ebizwa ngama-macrophages kwenza ukuthi akwazi ukuthi akhule mawala yabo usazokwazi ukuthi alwisane. Ingakho nje even makuyi-winter kanje ebusika yabo sesiphathwa umkhuhlane but uma ubheke emakhaya khona ama-orange yona nolamula yabo. So yabona ukuthi ngempela uNkulunkulu besiprepare ukuthi ngalama seasons lawo bazodinga no vitamin C bazosiza ukuthi bakhophe yabo ngesikhathi somkhuhlane. Usalapho doctor because iyangichaza lena because umuntu ukhule nakho lokho ngokuthi abe nakho uqondo ukuthi emasengizwe yabona umkhuhlane umsizongena nakho ukuzwa yabo mhlawumbe umzimba uqale yabo and uthola ukuthi mhlawumbe uzovesana bambisaka lama orange noma uthenga ubamba ulamula lapha egcekeni udle wona ngikhule ngudla namakhasi ke mina ulamula mhlawumbe ngakho nginje ngikhule ngikhule ngudla nalento namakhasi and the following day uthi hayi ngizizwa ngathi ngingachathanga ngizizwe nje impela ungadayisa. So isiyaklika ke manje lento uma ichaza ukuthi shuthi mangidla lo lamula lona oku vitamin C noma leli orange leli ngilidle ngibonile lapha bebala impela baze babala ngisho namalento lena nama strawberries mangaphosisi kuze wabala no engayi understandanga ngibone namazambane kule list yami angazi noma nayo ilento kodwa ngibone nje kubalona kuba namazambane but nje masikhuluma ngale ma fruits ke ngempela yabo nje kuzizwa ngempela ukuthi hayi ngiyalulama impela ngoba uma ubuka no med lemon ongathi nabo bancane kakhulu lapho futhi so vitamin C enye yama vitamin adingakala kakhulu emzimbeni azokusiza ukuthi silwisane. So instead of ukuthi umuntu azalinda ukuthi adle imed lemon kungcono sifune izidlo kunjalo impela yabo sikwazi ukuthi kube khona kwi-diet yethu losebenzisa igama lesingesi kwi-diet bese ngizobala eya vitamin D lo esinenhlanhla ke thina e-Afrika ukuthi sinelanga yabo. So vitamin D so into eyenza ukuthi uma ilanga lishaya isikhumba ke siyaye sisendeke i-message sitshela umzimba ukuthi awu convert i-cholesterol cholesterol lo wona wodwa lo cholesterol lo cholesterol usetshenziswa ke as i-backbone ukuthi wenze uvitamin D uhambe uye kwisibindi usuke kwisibindi uye kwizinso and then bese lapho usuka uvitamin D active. So lo vitamin D ke wenza izinto eziningi. No doctor sorry ukukhatha bethu ukuthi phela ngiyangizwa abantu lapha ko doctor bazongivumela babukele lapha ngiyangizwa abantu becuma ngekhombi ukuthi hayi mina ngiqhuma endlini mina nginekhombi manje siyalimala lana doctor ngoba uma usubuka iningi lethu futhi ngithi angi-highlight lento iningi lethu mhlawumbe kulezi insuku kuyasilimaza ukusebenzela endlini you know because ukusebenzela endlini bekukhona ukuthi uzofika ungena emotweni wehle parking lot ye-office mhlawumbe makukhona into oyifuna kwelinye office uzophuma umsebenzele inkampani enkulu mhlawumbe nama divisions ehlukene you know. So uma usubuka manje ke uzovuka ekseni ungena eshaweni
Qede eshaweni uyadla lapha usuhlela ideskini lakhe endlini yakho, yabo. Unayo yonke into oyidingayo la endlini. So uphuma phandle igcine sekuba i-challenge. So ngamanye amazwi siyalimala thina manje. Ngoba uthola uzozuphuma mhlawumbe entambama uma ukuthi kwenzekile, uma ukuthi akwenza ayikho bese into ozobuyidinga ngaphandle, yonke into ikhona la endlini, yabo le nto le. So sesiyalimala, salitholi leli langa ngendlela kufanele sithola. Yes. So kubaluleke kakhulu kumele because lo vitamin D uzosiza kakhulu ukuthi ubooste i-immune system yethu, booste ukusebenza kwamasosha ethu. Iyanyusa inhlobo zamasosha ebizwa ngama-neutrophil. Abantu sebengakusearch-ke lokho ukuthi kwamasosha kanjani, but singawabiza nje ngathi ama-frontline soldiers okuyona alwa ukuthi mangena igciwane nje kube wona gadla kuqala, yabo. Kuthi mase kuthi mase sehluleka kube khona amanye azofika futhi Sure, kune backup athi useyafa lowa, kube khona abazofika bezosiza. So nje if uyicabanga lento yamasosha ithi ayifane njengasebholeni, yabo, kune middle field, kune defense, kuno goalkeeper. I-defense ye-Chiefs Yeah. So no Khado also the Chiefs. Yeah, so bengisasho ukuthi kuna le defense yokuqala, defense yokuqala emilimala, yesibili ne backup izoba ukuthi okay. So into yenzeka i-defense yokuqala izozinikela yona njengamasosha ngemeso uyinikela mhlawumbe empini. In a way ukutshela abanye ukuthi hayibo sengigawuleze ephuka la. Yabo, wozani izosiza. Sure. Bafike laba abazosiza. Uma kwenzeka nalabo behluleka bazotshela nabanye futhi. Yabo, so gcina nje sokuba i-community yamasosha alwisana naleli gciwane la emzimbeni wethu. So it's quite amazing. Now Doctor, usalapho ngoba sesogoqa manje, ngifisa uchaze kabanzi khona isibonelo kubangenzela sona siphuza ubhiya ngelinye langa la ukhuluma khona ngale party ka Pac-Man, you know, lele game le siphuza Starwood, awusakhumbuli? Na Doctor, khona le part wangichazela yona le ka Pac-Man, you know, lo ohambele. Ngizocela usichazele kabanzi lapho ebese usilinka ne-COVID ukuthi kungani COVID complicated, you know. Because ngenkathi uchaza le ka Pac-Man kuzovela ukuthi amasosha umenqoba ayakwazi ukuthi ayilebhele leyo nto leyo. Angachazi kakhulu ngoba mhlambe anginalo ibhantshi elibovu, angiyeke lelo dokotela achaze kabanzi lapho athi ukusixitsha ngempela. So ke leya Pac-Man ke kunamasosha omzimba awu2 ngeke ngabala awuqala bezwe ngama-neutrophils, amanye abizwa ngama-macrophage. La kuthiwa ama-macrophage ke wona afike alidle, literally igama lakhona macrophage kuthiwa nje amasele adla amanye amasele. So ayalidla aliqoba bese adla virus la. Adla virus. Yes. Okay. Aqoba bese ay-presenta yabo, basically ukuthi nje madoda naye le virus. Sengiqopile. Well, suke ngakayinqoba. Okay. Suke kusama early stages ukuthi yabo nansi. Kodwa suke nje uzoyidla le. Sure. And then suke besiyenza ke bese uba khona ke inhlobo ngeinhlobo zama cells azobe ese-recognize khona ukuze makhulunywa nge-CD4 count. Yes. Inhlobo zama cells ke lawo azofika ayibone abizwa ukuthi ama-helper cells. Usalapho uzofisa sikhulume nge-CD4 count lena ngoba into egqamile impela. Ngizofisa ukuthi mhlambe ngokuzayo sike sithi ukunaba nje kuyona. So lama CD4 count ama-helper cells nawo futhi aqhubeka atshela abanye futhi activate abanye ukuthi ku-third line defense ukuthi hayibo nayi virus. Bese la ku-third line defense uzobe sekhona ama-cells abizwa ngama-B cells azobe se-produce lokho kubizwa ngama-antibody. I'm sure ukuze ngama-antibody. Yeah. So lama-antibody ke kumede ke wona azobe se-lwisana naleli gciwane leli i-COVID-19 esi-presentwe by ile first line defense. Yabo, so asiyayi-neutralizer bese eyakwazi ukuthi ayibulale. Indaba ye-COVID ke ukuthi iyashintsha njengamanje sine strain, yabo,
angithanda ukuthi strain sasemzansi strain esandile la emzansi yeah so leso strain ke leso sisasishintshe because siyasishintsha indlela esipresenta ngayo so maybe nginabe kancane la Gumede ukuthi ukwakheka kwe strain kudalwa yabona uma ufika endaweni esithi uyasuka la uyohlala kweroom encane kunale ufika kuleyo room leyo kuyavuza yabo mhlambe iroof iyavuza uzobona zonke izinto lezi ezibhedayo umpende uyaxebuka mhlambe first day uzoyibona zonke izinto ofuna ukuzenza but uzothi makuphela inyanga uzobe usunebhakede la laphuza khona so solution so if iwindi bheli ibhobokile uzofaka isalotape yabona ukuthi usu adaptile kwi environment that's big so ivirus ke isebenza kanjalo mase sithi simutateile iyayifike kwi environment ifune indlela ekuyona right ukuthi iphile kuyona sure besiya adapt which is why because kuthiwa abantu abahlala endlini bangayi emaphathini singa create i-environment entsha ukuthi likwazi ukuthi lishintshe leli gciwane so ukuvetheke lo kuya selishintshile manje sekuyile variant so ukusho ukuthi lama antibody bese wakhiqize ngaleya kwi first encounter awekho effective kakhulu awakwazi ukulwisana kakhulu naleli gciwane ngoba selishintshile yabo so manje these memory cells awasakwazi ukuthi alibone ngendlela eyona usalapho doctor yona into efika letha umbuzo omkhulu lena kubantu ukuthi ingabe uyakwazi ukuthi ufike ube negciwane musube waba testa positive uyakwazi ukuthi uphinde uteste positive again iliphinde likubambe igciwane and isaqala oncwedi lento incwedi bebengekho sure ukuthi kuyakwazi ukwenzeka but sengibe nama encounters where even some of the people that deal with it were customers over the phone nje ukuthi ayibo sengiteste positive okwesibili should ibangelwa yona lento ukuthi leli kwi virus under the same umbrella but le esibili isishintshile isafana naleyana isa corona kodwa manje isiguqukile yaba olunye uhlobo so umzimba manje ubuzokwazi ukilwa ukubiza kwesibili kusayile efanayo so kuba into kanjalo Gumede so kuyeze uphinde futhi kuphathwe kwesibili uphinde futhi kuphathwe kwesithathu ngoba iyaguquka yabo so because yashintsha kodwa kunocwaningo olusanda kuphuma kuno science abaseThekwini abasebenza ngalo lokhu vetho olusha ukuthi sibe nolento leThekwini umuntu ozizwa nje khona le doze yazi yes so kunensizwe ethu Sandile Cele yaseNdwedwe phela uma wabacele sokuthi manje ngiyabona ukuthi hayi bengithi ngi-add leyo ngempela so yona ekwazi ukukhulisa le lokhu vetho olusha for the first time so ukukhulisa elab okay because angithimele kuze sikwazi ukulifunda kahle ivirus mase sikhiphe kumuntu si-isolate sikhulise lab so kwazi ukuthi si-understand ngendlela sure kwakuhle mfethu ukuthi ibala lethu li-involve kakhulu ngoba nje uma ngibuka wena mfethu udoctor ngibuka i-age yakho ngibuka ibala siyayiqhenya mfethu yabo lento yabo nje bangihleli la ngiyayiqhenya nje ukuthi manje ucela ngadoctor but mfethu no siyabonga ngilalele mfethu yakho so uyena wazile ukukhulisa ke leli gciwane okokuqala and use-publishing iphepha lakhe nje kwama-journal aphezulu impela kwi-Nature now i-type akwazi ukuthi ayibone kwi-study sakhe ukuthi uma sike saphathwa leli gciwane lelisha yabo malike waphathwa leli gciwane elisha ama-chances ukuthi ugule kakhulu mophinde futhi uphathwa the same variant the same virus ama-chances ukuthi uphinde ugule futhi mancane kakhulu sure even if uphinde futhi usuphathwa leli lidala le variant entsha iyona ikwazi ukuthi ikhiphe ama-antibodies strong yakwazi ukuthi alusane negciwane lokhu vethu so lokho kuyindaba ezinhle yabo kuyindaba ezinhle because simlethela izindaba ezinhle no siyabonga kuyindaba ezinhle because le variant iyandile la emzansi yabo so kungenzeka ukuthi iningi labantu seke laphathwa ukukhuvethe laphathwa ile variant
so kungenzeka ukuthi bane-immune response yabo izoba strong if bephinde behlangabezana nokulenza. So sure. Yeah. No, Doctor. Kuhleze kuyintokozo ukuthi sazobuye siphinde si-interact futhi. Babukeli abahle, ababukeli beyeye, abahlale nathi kwaze kwayilesikhathi ngempela, hayi siyabonga, siyajabula impela. Ngicabanga ukuthi omunye uzoyibuza ukuthi ayisengicijekile la, kodwa mhlawumbe yini uyeye ngoba phela uyeye siyambona ukuthi uyathanda ukuthi asilethele izinto ezoshiya sicabanga. Into engithinte kakhulu ngalento ama-immune system ukuthi sike sayithola ukuthi iningi lethu liyagula lingazi. Mangicabanga ukuthi i-COVID makuthiwa konke iveze kakhulu ukuthi abantu abaningi bebegula bengazi, you know. Ingakho uthola ngenkathi uba ne-COVID, you know, babiza ngama-underlying symptoms, you know. Abanye abantu muzothi yacubungula uthola ukuthi kufika i-COVID kodwa yaveza izinto ebezikubona bebengazi ukuthi baguliswa izona, you know. You know, uthola ukuthi nje omunye ube nenkinga enhliziyo, omunye ube nenkinga esifuba, omunye ube nenkinga ehlukahlukene, you know. Omunye ube noshukela, omunye mhlawumbe yabo angifuni ukwabiza ngamagama, uyibiza ngamagama zonke lezi zifo ngokuba mhlawumbe yabo ngaze ngithikameza abantu ababukelayo. Kodwa okubalekile ukuthi mhlawumbe masingakwazi ukuthi sithathe isikhathi sinake nathi sicubungule imizimba yethu, you know. Muthola ithuba ngempela ukwenje kwesinye isikhathi sisabe nokuthi siye kudokotela yosibheka ukuthi mhlawumbe udokotela ngizizwa angiguli ndawo kodwa nje bengisacela ungibheke ukuthi mhlawumbe ngabe konke kusahamba kahle kumina. Yabo lento le ngenkathi bekubona lapha bayakwazi ukubona ukuthi hayi khona into engahambi kahle mhlawumbe awuphungule ukudla izinto ezikanjena. Sekuyakusiza ke manje ukuthi ulekelele umzimba wakho zingakafiki izifo ngoba manje iningi lethu into esilimaze kakhulu sibone sesigula ukuthi hayibo kanti kade sasigula, you know. And lapho sekufana sithola usizo ke ebese kuba inkinga. So lento immune system amasosha omzimba kufana senze sure ukuthi ahleze right, you know. Sibe nawo at the peak, you know. Abalekile mfethu ngoba when our borders are not properly looked after, then izitha zingena kalula, you know. Ziyayicanasela nje la kuthina. So kubalekile ukuthi sabathi ukuthi kuyangena nje shawe phansi lapha. So bese ngizobuyisela intambo kudokotela lana ukuthi agoqe nje ngamazwi akho okulento lena okuvala. Sibe sibonga kakhulu ithuba lakhe sesihlomise ngalo futhi namanje. Akhona mhlawumbe Dr. Mazo okuvala nje ongathi kancane kona sisigoqo. Hayi no Gumede, mina into nje engayi-emphasize kubantu ukuthi ngicela nje sinakekele, yabo. Abana le ndaba ye-stress affects izinto eziningi kakhulu, yabo. Ama-social mzimba enye nje yezinto ezi-affectayo. So nginga-encourage nje abantu emakhaya ukuthi umuntu edliwa umzwa ngedwa yabo angazilwelwa sibiza ngani udweshu la ngaphakathi, lungamudli yedwa, you know. Thola umuntu ozokhuluma naye, yabo. And if kuukuthi ngimentionile leyo kulala but angizange ngichaze kahle. So ama-hours okulala recommendwayo are between 7 no-8, yabo. Yabo leyo kulala Gumede ibaluleke kakhulu. Ibaluleke kakhulu because isona sikhathi la umzimba uthola isikhathi sokuthi urecover, urepair. Nama-social mzimba nawo azosebenza kahle usulele, yabo. So abantu abakwazi umanage i-stress sabo. If ukuthi uya kwi-anxiety, thola umuntu ozokwazi ukuthi ukhulume naye, you know. Abantu abazivocavoca adingi nokuthi uze ejimini. If une-gym, well, that's great. But if ungenayo gym, phuma phandle, yabo, take a walk and get some sleep. Sure. That's it from me. No, siyabonga kakhulu udokotela lapha esihlomisa kakhulu. Yabo nje mangizobeka nje udokotela ngithi ukuthasisela kancane lapha nami ephosa isivivaneni. Abantu abaningi ngiyayothi umuzwa nawe uthi yazi mfethu benginokustressa ngomsebenzi but ngithe mangiqala i-gym, you know. Kwesinye isikhathi ngiyaphuma emsebenzini ngiye ejimini ukuthi ngixakekile kodwa mase ngiphuma yabo nje ngizizwa sengi-right, yabo lento la. So lento esho udokotela ngicabanga ukuthi ngempela fanele sithi ukuyicubungula. Mina ke indlela engikhule ngayo ngidila nayo ne-stress bekuwalk, you know, nje ngedwa, yabo nje le ndaba ukuthi nje ngihambe ngedwa. Ngikhule nje ngilo manje ukuthi ngixake kakhulu nje esikoleni mase kuphuma entambama ngivesane ngithi ngihambe ngedwa, you know.
Lokho kuhamba ngedwa ngiyakwazi ukuthi ngigcine sengilento ngirelease whatever that. So nawe noma yiphi indlela ongayisebenzisa ugijima ukuwalka exercise noma yini ngicabanga ukuthi izosisiza lonto. Sesiyagoqa ke manje lana kuyeyeye show uthulani yeyeye Gumede. Bengahambi ke ngedwa namhlanje bengiphethe udokotela esikhwanaza uDr Mkhwanazi. Siyabonga kakhulu ke ngiyacela uyilike le video. Uyilike phela ngoba phela ucijekile ngithi uyayilike ke manje usuyayishare lapho. Uyakwazi ukuthi nokuyikopisha le link efaka lapho kuma WhatsApp status yabo. Bethi behleka abantu ngalana sibezibacija futhi ke. Ngibongeke sibuye siphinde sibonane ngokuzayo. Sengiphethe enye ivideo futhi ezobishisa ikhotha ngempela. Yabo nje le nje besisha ikhotha nelandelayo futhi izoqhubeka la kugcine khona lena. Siyabonga ke babukeli emakhaya nibe right kakhulu. Thulani Gumede kuyeyeye show. Siyabonga.